Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona kule channel awenze kanjalo like ivideo ebese ke uyasubscribe kuyona ke ichannel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer news ekuyibethwe Premiership udaba ke oluvelayo umqeqeshi weDurban City uGavin Hunt engathi ke uselishile iqembu layo ke iDurban City ke abayithamunayo bathi ke uGavin Hunt ongenzeka abuyele kuwona ke amakhosi ihlandla lesibili. Khumbula ukuthi ke kuma season edlule uGavin Hunt uke waba umqeqeshi weKaizer Chiefs nokho ke izinto zangahamba ngaleso sikhathi okungenzeka iKaizer Chiefs mhlambe ifuna ke ukumnika ithuba lesibili uGavin Hunt. Khumbula ukuthi ke iKaizer Chiefs njengamanje ayinayo ihead coach kodwa ke khona ke yena ke uCedric Kaze kanjalo noKhaleben Yusuf njengamanje abasengabaqeqeshi ababambile. Okungenzeka ukuthi ke uGavin Hunt sovala ke leso sikhala esavuleka mhla kuhamba lapha ke uNasreddine Nabi ke yona update engiyiphethe njengamanje. Like ivideo usubscribe kuyona ke ichannel mina nawe asihlangabezana kwivideo elandelayo. Nisale kahle.